Hello everyone, welcome back to Celebration. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi reality TV show and namhlanje sikhuluma ke ngothando nesithembu. Hi guys, i-trailer ke yothando nesithembu is finally out. Manje sisilinda umhla ka-22 January 2025 ukuthi ke phela siqale ke siyibone, si-comment sisho singakusho ngoba phela Nkosi yami cha siyilinde yona ngamehlo ke abovu. But ke izodlala ngolwesithathu iphinde idlale ngolwesine, so kusho ukuthi idlala 2022 mhla 22 iphinde idlale mhla 23 every week izodlala on Wednesday and on Thursday. Ezimnandi ke guys ukuthi ke finally sizohlangana ke nalo number 5 okade ke samlinda since season 2. Angazi guys noma ke ubaba Musamsele ku prove point yini ngoba wayevele seshilo wathi uyamthatha ke number 5. Sengithe yes wathi uyamthatha ke number 5, bathi ke uthathe encane inkosazana ke yakakhwela ke ela ku Ajuice ni on a trailer sizwa ke uma yeni ethi ingane ayihambe uyiqomela nje ontanga yayo ikhohlwe ke ikhehla, athi leli khehla lahluleka ukubahlanganisa bona bodwa ngeke likwazi ukubahlanganisa manje sekukhona ke nalengane ke efikile ke ezogana. Khona futhi kule season guys sibona ubaba Musamseleko esesibhedlela amakhosikazi akhe eme ngaphandle eshaqekile. Sizuma yeni ke ethi ke iyamangaza ke eyogula kumuntu ozenze yena. Kuba sengazi kule season guys izobigcwele inyembezi kakhulu. Sibona ke noMakhumalo ke la ezikhala ethi umuntu ke mayemhlonipha ke uMseleko akamboni, akamthathele ikhanda. Yikho ke abanye abafazi bemtreata ngalendlela ke abamtreata ke ngayo. Abantu ke la social media guys bathi okay, hayi ke yabona ke manje uMakhumalo ukhathele naye ukupretenda nokuzenza uholy. We are about to meet the real Makhumalo guys. We are about to meet the real Makhumalo ke manje ongaside noma uSamseleko noma ke esebheda yena aside naye ke against all other wives. So nje guys ngathi kuzoshuba impela, hayi cha yabo kubeka ngathi ngabe siyajomba zonke lezi insuku eseyisela ke sivesifisi siqathatha kumhla 22 January kuze siyibonele ke siyikhulumele ngoba cha isazotrenda ke uthando nesithembu. Siyathemba guys ukuthi ke uMseleko ngampela ke uyayithatha ke lengane yabantu ethu ke yakakhwele ethu isasencane futhi kusaseyingane impela. Angazi umsafuna izingane uMseleko noma ufuna uprove point ukuthi wethe uzokhulisa umuzi kaFlo, yabona nje asazi kodwa nje bose ngathi amakhosikazi akhe hayi aphumile ngampela kuye uzozibonela ke manje. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.